Sanibona bantu wami. This is another day in my life. This is a new vlog, another. Yay, another day in my life. Sanibona guys, welcome to my vlog. So today what was happening? Bekuyilanga lokuthi kuyiwa emall. So I wanted a few things and Mr. Price. No, actually I wanted to go check a few things, not good bengizozithenga or anything. Bengifuna ukuzichecka. Not at Mr. Price kuphela, I was just comparing shops. Yabo. So this is me and my baby cousin. Uyangikhapha siye mall. Lapha vele yay, my phone almost fell. Bengibhekile besizama ukwenza a little OOTD nyana. So la besisendleleni vele sahamba samisa itaxi. Uyayimisa kude kanjani? Yo, it was far. It had ukuthi reverse. Cabanga nje izothatha thina. Very little special. But ke ya seyilapho. Sagibela itaxini, it was okay. How masigibela sithi sihlala phansi sithi sihamba no khona umunye futhi omisa emva kwethu kumele itaxi ibuyele emuva. Ngiyacabanga vele labantu bebahlele la taxini yo bese bakwatile phela ivela ngale ivela kude kabi futhi ofika la thina esikhona yeya dry. Ngiyacabanga vele bebakwata but ke kuzoyenzakalani, abana choice kumele until vele sonke siba nemoto zethu. Vele komele ukuthi silinde. Bese what was happening? Okay, besithi shaye bisiku bonding session nyana. Kumele ukuthi sibhadale ndlulisa imali lapha vele bayibuyise. Yabo ukuthi guys itaxi dura kanjani? Cabanga sabe 50 rand. Buya amakhonyana if you so buya 4 rand. Yo ayishem. Mara ke kunandaba vele bese sifika la ePola Mall yabona ama taxi vele kuyasho ukuthi no, we are near, siseduzane, we are almost reaching our destination. Yo guys, kanti le mikhukhu lena vele beyigcwele la guys, kwenzakaleni ngoba bengithi abantu babacosha le eJoburg, eJozi le eGauteng naseNatal. Manje ngathi nala sebayafuka, kwenzakalani kanti guys ePola Mall? Ngibona labantu laba begcwele imikhukhu eminingi ayisekho la, uthela ama South Africans kuphela. Hey, angazi ukuthi ngizothini. La ngithi 18 ngiveza uStiff wami kancane. Guys, ngiyalithanda le teki lami leli. Ngiyalithanda kakhulu. Hawo bese sifikile la. Yebo, we have reached our destination. Sesifikile Pola Mall ngemolweni.